Yes. Isaiah 53, verse 1. Who had believed our report, and to whom is the arm of the Lord being revealed? Egameni lakhe lingcwele, yisewe Nkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu omnini mandla onke, nali izwi lakho seluyile uNkulunkulu wethu oyingcwele ngaphakathi kwale ndawo. Baba, siyabonga ukuthi izowela uNkulunkulu wethu oyingcwele ey'nhliziyweni ezivumayo. Baba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu oyingcwele uyilungisa inhliziyo zabantu bakho ukuze balamukele izwi lakho, baphenduke uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga Moya Oyingcwele ukudla isandla sakho phakathi kwendawo yakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Baba, namanje siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, yenza umsebenzi wakho ngaphakathi kwale ndawo uNkulunkulu wethu onamandla. Father, we give you praise, we give you honor, adoration and exaltation in Jesus' mighty name. Amen. Ichile ke kubani ingalo kaThixo Nkosi yami. Ngiyasho ilizwi namhlanje kule ndawo eliwileyo kule ndawo. Uba ingalo kaThixo ichile ke kubani. uThixo umile emazulwini ubheke entabeni. Uyabuza ubana ingaba ukhona na echile ke kuye le ngalo. Ngubani na oyamkelayo le message namhlanje kule ndawo? Hallelujah. Namhlanje abantu abasambona uThixo, ukuze abantu bambone uThixo kumele ugqoke isuti ezimenyezelayo ukuze bakholwe bakuThixo lo bethetha apha. Uma kunabafana babetshaya ama-drugs abashumayelayo njengami namhlanje, abantu abakholwa, bakholwa kukubona. Ingabe ichila ke kubonile le ngalo, ngoba nabo bebesithi bayamazi ngaba bambulalayo uJesu. Ingabe ichila ke kubalike le ngalo namhlanje losakhaya. Kubani olivileyo udaba uyadlula ebantwini ulalela uThixo ethetha ngabantu bakhe. Kubani olivileyo udaba ngoba bayihlile udaba luthetha indaba zasezulwini, aluzithethi izinto eziphuma kuye. Haleluya. Uma sewuthetha udaba lwasezulwini awuthethi izinto eziphuma emqaleni wakho, uthetha izinto eziphuma kuThixo. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. Kubani na ochilalelweyo ludaba namhlanje njengoba sizoshumayela ivangeli ebhala namhlanje? Ingabe ukhona na esizothi masishumayela athi Thixo ndikuvile uthetha nawe namhlanje? Aludaba livakalisa abantwini abaphilayo, hayi abantwini abafile, ngoba abantu abafile isabelo sabo asekho emhlabeni. Nangu Jesu, sizomemeza ngoJesu namhlanje. Kodwa uma ungabona abantu abaningi namhlanje bamemeza ngabaprofethi babo, bamemeza ngabefundisi babo, kodwa sizomemeza ngoJesu kule ndawo. Asizange uzomemeza ngecawa, asizange uzomemeza ngopasta, asizange uzomemeza nge-oil, sizomemeza ngoJesu. Ngoba abantu
namhlanje banjwanga udaba lukathini. Uma selulivile udaba lwakhe uzoyazi bayile ayonto ephethisa abantu. Maselulivile udaba lwakhe ingaba ngibani othilakele le ngalo ngoba le ngalo ayithileki kubo bonke abantu. Uma ingekathileki kuwe uyakhonza kodwa isona wehlukani naso. Kuthileke ingalo kuwe maselikhilekile noma kunabantu ongazange wabaxolela uyaxolela ngoba ingalo ithilekile kuwe. Repent. Asiphendukeni, yabuya uJesu, yabuya uYesu, yabuya uYesu. Asiphendukeni, hlukane nesono, hlukane nokubulala, hlukane nokuthabatha, hlukane nokuqabanga. Yabuya uJesu, hlukana nobubi, hlukane nobuthanda. He's coming back again. He's coming. Mhlamba siphinde sibuya size kule ndawo kodwa sizokwenza sure ukuthi message alo ihlile kule ndawo. Singahambi ngekhonto esingakhange siyithethe kule ndawo. Repent. Hlukane nesono. Isono sithintela ithalente kaThixo. Mawuphila esonweni uThixo akwazi ukusebenza nasendlini yakho. Mawuphila esonweni uThixo akwazi ukusebenza ebantwaneni bakho. Mawuphila esonweni hlukana nesono. Ushadile wena, waye uhambe uyalala nomunye umuntu ongasadanga naye. Ushadile wawumshadelani kanti ushintela. Hlukana nomkhwa, hlukane nesono. Uma ke ingalo kaThixo ingathilekanga sizothila yona kule ndawo, sizothila yona. Asizanga lapha uzo-advertise amandla ngoba ngeke wathola amandla kaThixo uphile esonweni. Mhlawumbe izange babakhona abantu kule ndawo abazoshumayela ngesono ngoba uma bengashumayeli ngesono angiyazi bathunywe ngubani ngoba mayihlile ingalo kaThixo iyarivila ikhipha izinto ezifihlakele. Zithathela uJesu athi umhlabelelo na ungamthatha umenzo wakho akubiyela umhlengi wakho. Angaba nguye umhlengi wakho nawe uyeke ukubulaleka, uyabulaleka. Udinga uJesu, dinga uJesu. Uyabulaleka kade usiqhiba izangoma kodwa uphili. Nangu uJesu, nangu uJesu Kristu. Ngeke ulibone izulu usaphila leyo mpilo yesono. Masihambise ivangeli umhlaba wonke. Akuthiwanga masibizele abantu ecaweni, kuthiwa masichazele abantu ngoJesu. uJesu nawe ayikhulumayo yokuqala uthi yaphendukani umbuso kaNkulunkulu usondele. Phendukani, yabuya uJesu. Wena usaplena namhlanje, ukhona lo mplenayo uzombulala namhlanje. Yeke lo ncinga, yeke lo ncinga. Thatha eso sibhamu usilahle. Yeke leyo ncinga. If you live by a gun, you will die by a gun. You live by a knife, you will die by the knife. Lento sebenza ngayo izabuya ngawe. Izenzo zakho zizabuya ngawe mhlobo wakho. Yeke leyo ncinga. Wayincinga namhlanje wamkela uJesu Kristu. Usakhona abantu engile ukuthi abantu bahambe bayobulala umuntu othile. Yeke leyo ncinga. Yeke leyo ncinga ayinguwe yocabanga njalo. Kusathane ongaphakathi kwakho. Ngiyamrebuke lo moya in the name of Jesus. Nalo udaba luthileke kubani? Luthileke kubani udaba? Ngoba nalaba babethunyiwe nguThixo akuthilekanga kubo. Nalaba bathi babiziwe abalazo udaba. Kubani othilekile udaba? Kubani
ithi iBhayibheli lo wenza ububi uyakuvuyela ukuba kwenza komunye umuntu. Akekho umlando omnye namhlanje othi ngeke lento yenzayo. Bonke bayavuyelana ngobubi. Inhle lento. Uyincoma kanjani into embi yenzeke komunye umuntu? Ngoba iBhayibheli ithi lento ofuna yenzeke kuwe yenze nawe kwabanye abantu. How can you expect abantu bakutreat kakuhle kodwa abantu batreat kabi wena? How can ungafuna abantu bakuhlebe kodwa uyahleba wena? How can ufuna abantu bangabi namona kuwe kodwa wena unomona ngabo? The reason why abantu bakumona it is because now unomona. Kala ngawe lento. Adoso. Thina ke balo yakhe. Bani olifilelo ntaba? Kubani olifilelo ntaba? Ludaba lokuphenduka, ludaba lokuhlukana nesono, ludaba lokuhlukana nefornication, ludaba lokuhlukana ne-adultery. Lele sizomemeza ngalo namhlanje kule ndawo. Ludaba lolu size ngalo namhlanje. Kale kusiwe umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Uma usathemba abantu uhamba nesiqalekiso. Leso siqalekiso sihamba nawe, eso siqalekiso ingena nawe emlilweni. Yasiqalisa ibrahadiya. Kale kusiwe umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Noma bayaphila noma basaphili. Uma kusenabantu abathembayo obiza bona uye kubiza uNkulunkulu wakho okudalile. Uhamba nesiqalekiso. Nangu Jesu. Samkelela uJesu mhlobo wami phakathi kwabantu. uJesu khetha umuntu phakathi kwabantu. uJesu thuma umuntu phakathi kwehlabathi elikhohlakele. Sayazi basigaba kaNkulunkulu kodwa lonke ihlabathi lilawulwa nguSathane. Lehlabathi lilawulwa nguSathane. Kodwa wena othila kalelo udaba uyayeka ulawulwa nguNkulunkulu. Inuvumela uSathane impilo yakho. Yini uvumela uSathane alawula impilo yakho ngalendlela? Akwenzisa izinto ezimbi. If my people who call by my name shall humble themselves and repent from their wicked ways, turn from your wicked ways. Hlukana nesono, hlukana nesono, hlukana nokuthakatha, hlukana nesono. Yes, devil halebaya. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Siyafakaza ngayo kule ndawo. Sokuthi uJesu Kristu uyinkosi. This is the warning. He is coming. Uma uhamba emhlabeni ungenaye uya emlilweni uzokhala. Uma ungenaye inkosi uya emlilweni. Uya emlilweni ungacimi. Hallelujah. Iqiniso. Liqiniso. Repent, and turn away from your wicked ways. Hlukana nesono mhlobo wami. Hlezi njulalela abantu irapari yekana naleso sono. Hlukana neso sono sokudayisa ama-drugs. Wena odayisa ama-drugs Nkosi yabuya, Nkosi yasona. Wena ungumbulali, ngizokutshela ukuthi ungumbulali. Uthengisa ama-drugs. uNkulunkulu uyakuwonisha namhlanje. Uma ungaphenduki uzakufa uye esihogweni. Ayento yenzayo esisenzayo uNkulunkulu uyabona. Bayaphela abantwana babantu namhlanje ngenxa ye-drugs ezithengiswa nguwe. I am telling you the truth, you will die and go to hell if you don't repent. Repent today. Wehlukane nokudestroy impilo zabantu. Wena othengisa utshwala, wena othengisa utshwala uzakufa isono senzayo uye esihogweni. Bayabulalana abantu esithaveni wena ubhizi usathengisana nalento
esihogweni. Uma usaqhubekeka nesono senzayo uzawukufa siso. Ithi iBhayibheli umvuzo wesono ukufa. Uzawukufa ngesisono senzayo. Lesi sono senzayo sizakubulala ngenye imini. Ngoba impilo iphilayo wena ukuze uzuze imali kumele kubekho abantu abafayo. Ukuze uzuze imali kumele kubekho abantu abancilayo. Uzuze imali wena kumele kubekho abantu ababhemayo. Ukuze wena uzuze imali. Waye ungakwazi ukuzuza imali kungakhange kubekho umuntu ochabalalayo. Nangu uJesu asizange uzokhala. Repent. Dala beniteketisa labafundisi abathengisa ioil. Abanexesha lezo senzayo. Into abayifunayo kuni imali benithethela ityuwa amanzi. Amadumbu asuke emoshwari lamanzi enwaseswa ngabaprofeti bamanga. Tell them, Brother Bongile was here. Banobatshela ukuthi uBrother Bongile ebezoshumayela kule ndawo. Bonke labaprofeti abathengisa amanzi. They belong to the devil. They belong to the devil. Ukuze bathola amandla kumele balale kunye nani la phakathi endlini kaThixo. False prophets, repent. Nihambe kule ndawo. Nihambe nikhiphe esikhulu kule ndawo. Nisithi uthatha umprofeti unamandla. Akho umprofeti unamandla la. Ubani umuntu onamandla kuJesu. Stop this and come out from these false churches. Come out. Phumani lapho. Kuba qambi imanga uJesu akabazi labo bantu. Bayalibiza igama lakhe kodwa izenzo bayamphika. Yesu naye uJesu akazazi. Ayithila ingalo kubo. Ichileke kubani lengalo Nkosi yami. Hayibo ichileke kubani lengalo. Because laba bathunywe nguThixo abasashumayela ivangeli namhlanje. uNkulunkulu wahamba wayokhangela amaphara ukuze bashumayele ivangeli ngoba laba bathi ngabefundisi abasayishaya ivangeli. Repent. Ayikwenye into soyithetha kwexesha ngaphandle kokuphenduka wehlukane nesono osenzayo. Jesus Christ is coming. Akaqali kuwe mhlobo wami. Uma selefikile he will come and snatch your breath away from you. Uzayenza kanjani? Uma lifikile isikhathi sobuhambe emhlabeni akaqali kuwe. Uzohamba usale wedwa. Hallelujah. Chileke kubana lento. Liphelile ixesha lokudlala ikawa. Sisikhathi sokuphenduka. Wayibanganichazeli abefundisi benu ukuba umuntu ojolayo uyesihogweni. You will go to hell. Uyesihogweni. Mawuthandana wena ungashadile yemlilweni kumele leyo nto uyazi namhlanje. Sishumayela okuphela asibuyi again. Asibuyi. It's a fornication. Die and go to hell. Shinkosikazi wakhe yolala nomunye umuntu. You will die. I am telling you the truth. You will die. Wambi ema-ofisini yolala nabantu khona lapho. Wambi uthengana nezinto zokulala nabantu. You will die. You will die and ungabhekile umfana okhulumayo. Izwa uNkulunkulu ukhuluma nawe ukutshela indaba zakho. Yeke mina. Angikhuluma into esuka kumina. Ngikhuluma lento uNkulunkulu uthi maniyikhuluma. Abafundisi benu bangakwazi ukuyikhuluma. Ngizayikhuluma mina. Angithunywanga ngumuntu, ngithunywe uNkulunkulu. Angidingi permission yamuntu, ngidinga permission kaNkulunkulu. Uma lisithi lizwi umuntu akaya ezulwini kunjalo nje. Drunkards, repent today. Hlukane nje neso sono lesi. Mawisidakwa mhlobo wami uye ezulwini. Uyesogweni. Uzayibona la emhlabeni. Uzayibona.
Ungayiphika manje uzayibona makufika isikhathi uzoya emlilweni. Awukunami ukhuluma nalo khuluma ngami mina ngeke ngikoye noboya ngithunyiwe mina la ngizangibona wena uzosala ukhuluma imessage kaNkulunkulu. Repent. Jesus Christ is coming. He is coming back again. Ichileke kubani lengalo Nkosi yami. Ichileke kubani lengalo. Ngitshela nabo abantu sonto ngeke likusezulwini. Mhlambe basho abanye ukuthi uma uhamba icawe uya ezulwini, ayikho njalo. Uya ezulwini mawehlukene nesono. Ungeke ekuphileni hlukana nesonto ukholwe Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yonke le mimoya le ndawo bicabanga ukuthi izosivimba seyidlulile. Lokho bekumele uNkulunkulu ukuthi ukhulumile kule ndawo kuzwakele. In the name of Jesus Christ. Thoma ndikutshele nawe wena odrive imoto ngelicense yomgunyathi, Jesus Christ is coming. Lungisa wenze kahle. Lungisa wenze kahle. Thank you Jesus Christ. Cela uzothandaza mama Ana egameni lika Jesu Christ. Yebo mama Ana uzothandaza. Yeah. Thank you Jesus Christ. Egameni elihle linamandla kaJesu Kristu. Siphumile silana eBhara ngokubizwa umoya kaJehova ukuthi namhlanje kwamele sibe lana ukuba sizodweba abantwana bakaJehova abasesebumnyameni abangakatholi izwi likaNkulunkulu. Siyacela ke bantwana bakaJehova ukuthi ke nanti izwi lalingakhona uJesu la kutholakala ngapha. Siyabonga. Thank you Jesus. Siyabonga Nkosi yami. He is coming. Jesus is coming. He is coming. The rapture is coming. Repent. Let's repent. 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 Jesus Christ In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Let us repent. Sanbiza. Repent. Jesus is coming anytime. He is coming. Uyabuya Jesu. Uyabuya Jesu. It's not a time today. Anytime soon God is coming. Jesus is coming. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kwamele siphendukele enkosini. Asazi lapho simbiza khona ukuthi izwi lethu uyalizwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwamele sisondele kuJesu simvume njengenkosi nomsindisi wethu. Kuthi lapho sibiza sicela uxolo. Azi ukuthi asixolele ngoba izwi lethu uyalazi. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga bazalwane, siyabonga. Siyacela ke ukuthi ke masihambeni sonke mayifika irapture, masizameni siyaza kukhula. Kepha ngokulandela isteps zethu ngokulandelana uNkulunkulu uzosizwela. Ngoba vele ngeke saba perfect kodwa mangabe siya khona sizwa izwi uJehova uzosizwa. Hallelujah. Uzosinceda noHoly Spirit uzosisebenza ngathi uzosebenza uzosiguide. Sizogadwa yiHoly Spirit sithembele kuyo. Ngoba ngaphandle kwayo asilutho. Simemeza iHoly Spirit ukuthi mayisiguide abantwana bakaJehova. Egameni elihle linamandla likaJesu Kristu. Kunjalo siyabonga, siyabonga, siyabonga.
siyabonga Nkosi yamazulu. Sibonga konke egameni lika Jesu. Siyahamba Nkosi kule ndawo sesiqedile umsebenzi. Ngabe ukhona nawo ilizwi kule ndawo Nkosi yami. Iza sizothandaza nawe. Iza sizothandaza nawe. Hamba siyahamba sicela nobumye othi ngidinga inkosi nami nomsindisi akwazi ukwehlukana nesono. Ngidinga usizo lwenkosi uJesu Kristu ukuba inkosi ngisize. Ngidinga usizo. Woza sithandaze kunye nawe. Dala usafarisha uyagula. Woza namandla kaJesu empilo yakho. Kunomuntu ogulayo wasekhaya. Woza nali ithuba livule ithuba. Sizothandaza kunye nawe. Inkosi kusize. Ngabe unengxaki obhekene nayo. Woza sithandaze nawe. Woza sithandaze nawe. Ungabheka abantu babazothini. Kodwa iza wena ngenxa yomphefumulo wakho. Iza ngaphambili sithandaze kunye nawe. Kristu waseNazaretha, kade ugula uyayazi uyagula. Iza ngaphambili uJesu uzakuphilisa. Zonke izifo uyaziphilisa. Iza kuye uyayazi bawulala ebusuku. Iza sithandaze nawe. Asidingi ne-R1 yakho, sidinga ukuthandaza nawe kuphela. Asidingi imali, sidinga wena. Sithandaze kunye nawe. Unama pains, awulala ebusuku nama pains akushayayo. Awuyazi ukuthi mawulale ngaliphi side. Iza kuJesu akuphilise uJesu. Awulali ngamaphupha amabi. Uphela usibenda kumele ungayanga kuzo. Ufuna usizo. Nalo usizo. That's why ilizwi lithi namhlanje ichile ke kubani lengalo. Lengalo ichile kubo bonke abantu Nkosi yami. Na ingalo seyifikile abantu abayiboni. Ingalo kaThixo ifikile indawo abantu abayiboni. Ingalo kaThixo uNkulunkulu ufuna ukubamba impilo yakho. In the name of Jesus Christ. Baba wethu namandla siyabulela ukuthi umsebenzi wakho siwenzile. Siwenzile umsebenzi ngendlela ofuna ngayo Thixo wethu. Siyabulela Nkosi ngegama lika Jesu. Baba siyazi ukuthi le ndaba spiritual ayikho physical. Uthi ezweni lakho bachazeleni ngiyabazi bayisizwe silenkani. Noma belalela noma bengalaleli bachazeleni. Siyenzile lo nto Thixo wethu. Sayithetha inhliziyo yakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyabonga. Uma bekhona labo Nkosi bebeka abanye badlulile ngamateksi uNkulunkulu balandele moya ungabaphumulisi apha until bazinikele kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sebenza osiwenzile namhlanje kule ndawo Nkosi yamazulu. Sibopha yonke imimoya ingaphindi ibuyele kule ndawo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabulela kakhulu Nkosi ngoba siyazi ithi ifikile kwabo bekumele ukuthi ifike kubo ngegama elinamandla, igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. We pray in Jesus mighty name. Amen.